chapter number 3, verse number 21. Hebrews chapter number 9, verse number 22. John chapter 9, verse number 13. Exodus chapter number 12, verse number 13. Genesis chapter number 3, verse number 21. Hebrews chapter number 9, verse number 22. Verse number John chapter number 19, verse number 20. Exodus when I see the blood, I will pass over him. That's Exodus chapter 12, verse number 13. When I see the blood, I will pass over him. Genesis chapter number 3, verse number 21. The Lord God made garments of skins for Adam and his wife, and he clothed them. That is Genesis chapter 3, verse 21. Verse Amen. Hebrews chapter 9, verse number 22. Not John chapter 19, verse number 8. Hebrews 9:22. Without the shedding of blood, there is no forgiveness of sins. Upon the Hotel guys, I will call it always on. Yeah. 22, Hebrews 9, Yes, ma'am. Yebo, cishe zonke izinto zihlanjululwa ngegazi ngokomthetho. Ngaphandle kokuchitha igazi akukho ukuthetheka. Without the shedding of blood, there is no forgiveness of sins. They say John chapter 9, 19, verse number 30. Yeah, they say it is finished. Wathi ukuba uJesu owamukela uDilika wathi ufezile wafikisa ekhaya lakhe. Baba siyabonga izwi lakho ukhuluma ngale solution ngegama lika Jesu Kristu. Amen. Ekuseni namhlanje sibheke ePasikeni. Izwi ezimbalwa esiyakuzona. Ngifisela ukuthi Bishop sikhulume ngani iPasika. Nomgubho esiwenza mnyaka wonke. Kubalulekile ukuthi sibe nokuqonda ukuthi yini lena esiyicelebrate-ayo. Malibonke igama leNkosi. Uma iPasika, if lenza into njalo, ngigcina senikhohlwa i-significance yayo kuba ngathi vele it's another day where sizoswenka khona bese siyesontweni. Kodwa kubalulekile as a believer ukuthi wazi ukuthi yini iPasika nokuthi yini eyenzeka ngePasika. Yini le baluleke kangaka edinga ukuthi sihlale siyikhumbula ngaso sonke isikhathi. Now there is no command from the word of God esiphoqa ukuthi sibe nomkhosi wePasika. Kodwa into eyenzeka inkulu kakhulu for us to ignore it. Ngamanye amazwi, we are no longer required to have any sacrifice because iPasika had everything to do with sacrifice. But asenze imhlatshelo. Kodwa into eyenzeka lo mhlatshelo inkulu kakhulu ukuthi singakhohlwa ukuthi kwenzakalani. Akazoba ngizwa abazalwane. Ibirthday ayikho ivesi elithi likhumbule ukuthi njalo uma kuphela unyaka kufanele uyicelebrate. Kodwa inkulu into eyenzeka mhla ngizalwa mina ukuthi ngingakhohlwa ukuthi ngazalwa ngo-14 August. Angisinengane abathandekayo. These are the celebrations that we do, not because umyalelo. Ingakho ngesikhathi kuvalizwe thina sahlala phansi sathi akuhlalwe phansi kungakhona because akekho ozoyisikhogweni ngoba iPasika kanjani alenzekanga. Uma uthatha with the Old Testament, it was a requirement. Kodwa manje ngenxa ukuthi umhlatshelo usuwenzeka noma singasayanga kodwa wona siyakhumbula ukuthi kwenzakalani. Malibonke igama leNkosi. Now ngifuna lento kuyisheshisa. Masikhuluma, we normally speak about two Passovers. iPasika laseGibhithe lapho ephuma khona uIsrael, that was the Passover. Bese sikhulume ngePasika laseGolgotha
la abahlala khona inkosi. Kodwa namhlanje ngifuna siveze ukuthi ama-passing awekho amabili eBhayibhelini. Kodwa there are 7 Passovers avele ezwini lenkosi, awu-6 bese kuthi ele-7 elikaJesu. ElaJesu was the ultimate, elokugcina ngci, elokuvala yonke into. Manje bonke igama lenkosi. Now uma ufunda iBhayibheli lithi iBhayibheli umuntu wawo wona uNkulunkulu mayefika ntambama wafica umuntu esewile. Mayesewile umuntu esebanjwe isono, lithi iBhayibheli wafika wathi Adamu wathi uqasheleni, wathi ngicashiswe ukuthi angigqokile. Ngamanye amazwi ukudisobey uNkulunkulu kwamenza waba aware of things esingenasidingo. Sasingekho isidingo sokuthi abe aware ukuthi akagqokile. Kwathi ukuxabana noNkulunkulu kwamenza wabona naked bakhe because inkazimulo kaNkulunkulu ayisisukile kuyena. Na uNkulunkulu mayefika ingasekho inkazimulo, ufika uthi ngicashile. Uyambuza ukuthi ukuphi ngoba angikushiyanga, ngikushiyela, ngikushiya khona ngisakutholi. Uthi no Nkosi angigqokile ngicashile. Then uNkulunkulu sethi udlile yini Adamu? Because uNkulunkulu wayazi ukuthi ukuphikisana naye ikona okwenza ukuthi ugcine uyibona usukuze. Ngamanye amazwi noma ungagqokile kodwa mawuhlele emseni kaNkulunkulu ungagqoki kwakho akubonakala. Kodwa makusuka inkazimulo kaNkulunkulu usala kuvela ukuthi awugqokile. U-Adamu waphila engagqokile, waphila engagqokile, wahlala noNkulunkulu engagqokile, wahlala nezilwane engagqokile. Kodwa ngenxa yokuthi wayegqokiswe inkazimulo kaNkulunkulu, nabambonayo babengaboni ukuthi akagqokile ngoba inkazimulo yayiphezu kwakhe. Kodwa makusuka inkazimulo kaNkulunkulu waseyavela ukuthi mawususa uNkulunkulu, ngizothi ekuseni makusuka uNkulunkulu empilweni yomuntu uvela umthakathi wokuzalwa. Meke umsusa uNkulunkulu kuvela iconsi lakini. But makukhona uNkulunkulu sibona umuntu onenhliziyo yakhe. Kodwa meke yasuka inkazimulo uvela ukuthi wena ubhedele, ukhule vele ungabhedele. Uyibuza ukuthi kwashintshani no kwafika inkazimulo. Yeah, you see makufika inkazimulo uvele nokuthi awuhlakaniphile. Kodwa makufika inkazimulo uvele uhlakaniphile. Ingakho abanye abantu bishop izinto zabo zihamba kahle hambe kuJesu. Kodwa mase kuJesu kwenzakala no, sekuvela ukuthi yena is not right. But bafika uJesu wasefaka ukuhlakanipha. Nalaba babengagqokile kodwa bengaboni ukuthi abagqokile. Then iBhayibheli lithi uNkulunkulu mayefika akazange adile entweni because God cannot stand sin. They were not in a condition yokuthi bangahlala noNkulunkulu. Then ustep 1 wenziwa uNkulunkulu bengakatholi isigwebo. Bathola isigwebo nje sekulate. Into yokuqala yenza wathi uNkulunkulu for sin to disappear somebody must die. Because isona siyisukeni kodwa sisuswa yigazi. uNkulunkulu wayesebamba isilwane eGenesis, wasibulala, wachitheka igazi. Wayesebagqokisa ingubo yesilwane. Isilwane sasingenacala. Kodwa safela ukuthi ukuze bakwazi ukuhlala noNkulunkulu. Yaqala lapho ke imhlatshelo. Ukuze akwazi ukuhlala umuntu noNkulunkulu, kwaphoqa ukuthi kufe isilwane besingazange senze lutho. Kwangena sona endaweni yomuntu, umuntu wayeseyaqoqa. Ngamanye amazwi kuba sifanga isilwane, umuntu ngaba akaqokile namanje. Kodwa kwaphoqa ukuthi kufe isilwane ukuze kusinde umuntu. Manje bonke igama lenkosi. Then yaqala lapho ke imhlatshelo yokuthi kanti exchange yenzeka phakathi kwesono negazi. Kuyazwakala ukuthi bathandekana. Now, we don't count that as a Passover because God was still setting a principle. Yokuthi blood can substitute our sins. Bese kungene lona bese kuphuma thina. Manje bonke igama lenkosi. Then umhlatshelo wokuqala, umphosela lokuqala lenzeka mhlabe phu. Wathi uNkulunkulu ukuze ufana understand ukuthi ngubani. Ngizokuthumela ukufa phezu kwendawo yonke. But ukufa mangikuthumela angikuthumeli ukuthi iyamlo ushiyelo, ngikuthumela yonke indawo. Wona wonke umuntu onesono ngiyathumela ukufa. Nansi problem bazalwane. The reason why Israel naye wayezofa is not because ingelosi yayisilima. Ngiyengizwa masichaza ukuthi ingelosi kwakuyisayini lokuthi ibone ukuthi lo akanaqala. No. Ingenxa ukuthi ukufa kwakuthunyelwe kubona wonke umuntu ongakholwa. Nabakhethiwe baNkulunkulu babegcwele izolo. uNkulunkulu mayikhipha instruction ukuthi ukufa akudle konke ongeke esimeni sokubonana nami. uIsrael naye wayezofa. Then uNkulunkulu sethi-ke ukuze nina ningafi ngalelo langa kufanele kube khona i-exchange phakathi kwezono zenu
ngabani ofuna-ke isilwane esisofa endaweni yeni ngoba namhlanje kumele kufa abantu ukuze niphile akube khona isilwane esisofa. Ingake iBhayibheli lithi wathi mase nidlile bese nipenda igazi ngoba isiqiniseko sokuthi ukhona osefile la endlini. Makufika ukufa uzobulala wakuthola igazi limemeza ukuthi no, wrong number, ukhona osefile emini namhlanje, you are late. Ukuze bangafi kwakufanele kube khona ofana. So igazi lalimemeza lithi ukhona osefile. Noma ngabe kuthiwa uyabulala kodwa unjani, ukhona osefile. Laba basebebulawa ukuthi makufika ukufa bafika bebuze bengagqokile ngoba akekho ofile endaweni yabo. That was the first Passover. Kwaba khona ofile ukuze bona baphile. iBhayibheli ke molifunda wonke lamaphasika bishop ayihlupha ngokuthi ayesebenza once off. Lamaphasika ayefuna ukuthi njalo ahlale ebuso ngoba isilwane iqiniso asikwazi ukuthenga amaqala omuntu. Ngoba why? The question is why isilwane singakwazi ukuthenga izono zabantu? Ingenxa ukuthi uNkulunkulu wakhe isilwane saba ngaphansi komuntu. That is, integrate cannot be bought by into encane. Ngamamazi isilwane asinawo amandla ukuthi sasingatheka izono zami lifetime. Kodwa sasinamandla ukuthi sithenge izono zami ubusuku obodwa. Ukuthi makudlulile nje once off ngoba isilwane singaphansi komuntu. But into eyizokwazi ukuthi ithenge izono nomuntu into elingana nomuntu noma into engaphezulu komuntu. Ingakho kwaphoqa ukuthi kungasezi isilwane kodwa kuze umuntu ukuthi ehle azothenga isono sami ukuze ngikwazi ukubonakala ngivele uNkulunkulu kuyongenasona. Then if you read the Bible, qhubeka ufunde. That was the first Passover. Elase-Eden. Ithola la kuGenesis. La sifunde khona ukuthi mangidlula ngoba sengibona igazi bese ngiyadlula. And kwakuyiphasika lokuphuma kwabo. That's when they were introduced ekuphumeni. Sebehamba bezwe lesethembiso la uNkulunkulu ebabekele khona. Manje igama lenkosi. The second Passover happened. iPassover laseTabernacle. When the tabernacle of God was built, iBhayibheli lithi wathi uNkulunkulu akumele lakhiwe endaweni yabantu. Nobody must claim it. Then kwasekuthiwa akwakhiwe isiyingi, kwakhiwe no man's land. Bahlehle benza information. Le ndawo ezosala kwathiwe yakho. Le ndawo yasala kuthiwe no man's land. Uma ngabe uhamba uphuma every country udrive ngemoto. Mawufika eMozambique, mawufika kwiborder yaseSwazini, iSouth Africa ngala, iSwaziland ngala lithi niyayezwa le ngisho. Lapha phakathi lendawo la kunama-office khona kuthiwa no man's land. Ngoba ucingo lase-South Africa lila elikuvimba ukuthi ungaweli. Kodwa eSwazini elikuvimba ulingane. Lapha phakathi lendawo igama lelo ndawo kuthiwa no man's land. Umhlaba ongawonwa umuntu. Ngoba ngala sibiyelilo lwethu ngala ubhekile indawo esiyisherishayo yokuthi yini asebenzela khona ukudlula abantu bangadluli. Kodwa no man's land mawukhona they will struggle to arrest you. Kufanele kube kwindawo la kweyabo khona bese kuyimabe kuvalele. Ngiyangathanda ngithi bathandeka ingakho umuntu oyiforeigner meke wabaleka wazofika khona ke kumenze lutho ngoba seku no man's land. Abangalama bethe siyakopha uthi angikho kuningi. Nabangalama bethe siyakopha uthi umuntu angikweni. There are movies where you see criminals running. Abalekela amaphoyisa mayifika ku no man's land bese yayimela. Abasebenzi lutho ngoba usesendaweni engasiyo leyamuntu. I-requirement ukuthi itabernacle kaNkulunkulu alikwazi ukuhlala endaweni yomuntu. Kufanele lihlale no man's land. Wayesakho uNkulunkulu isimo sokuthi la osala khona indawo koba indawo lokho itabernacle. Kodwa nakhona noma lakhiwe endaweni engeyona yomuntu. Kodwa i-requirement kwakube khona iPasika ithi iBhayibheli kwaba nomhletshelo wahlatshwa khona kwase kufafazwa igazi in the mercy seat. Ngamanye amazwi nakhona lapho kwakuyiPasika. Lapho uNkulunkulu ezamkhamba khona nomuntu emkhipha ezinkingeni zokuthi kungene ikhala lingene esilwaneni. Nalelo Pasika nalo alikwazanga ukuyikhulula izono zomuntu. Then mawufunda iBhayibheli, the next Passover was in Kadesh, ehlane laseKadesh. Lithi iBhayibheli ngalo la uNkulunkulu wathi mabenze i-celebration yokugedela yokukhululwa. When they celebrated ukhululo nalapho futhi izono zabo zathi ukwasha ngoba kwafisilwana ngoba yiPasika wasacrifice ilembu ngoba nakhona uNkulunkulu zama ukubalekelela ukuthi kube khona
iphasika elizowasiza ukuthi kuphungule izono. Ngamanye amazwi le nto yalamapasika yayingayenzi into permanent kodwa yayiphungula. Ingaka abanye namanje basavuka ekuseni bahamba bayovuma because bayithatha lapha indaba ukuthi kuyaphungulwa. Kodwa isikhathi esiphila kusona asisaphunguli. Sathola uJesu ongaphunguli kodwa othethelela izono zonke bese ziyaphela. Bese kuba ukusindiswa manje bonke igama lenkosi. Mawukube ufunda futhi eKadeshi lahamba iphasika kwase kuyaphela igeneration abantu abalazi iphasika. Now if you look at the Bible bonke abantu abaphuma eGibhithe ababenza iphasika bafa endleleni. Ngoba lithi iBhayibheli angenanga eKenani laba beyakhona kodwa basala endleleni. Now uma besala endleleni bakhona igeneration engalazi iphasika. Bayaxoxela ukuthi nginephasika. Then this Passover ibizwa nge-new generation Passover. La khona kwaphendwa over khona ukuthi nazi isekele imisisizwe. Ingakho wonke umndeni une-responsibility yokuthi ufundise abezwa ngemuva ukuthi la ekhaya siphila ngoJesu hayi eningi. Ngoba ukasuma ukuthi uzalo wena noma engasalizwa ngisi kodwa kuzovela egazini ayikho leyo nto bazalwane. Wonke umntwana yonke imember yefamily idinga ukushukelezwa. Yazi ukuthi la ekhaya siphila ngoJesu. Sebehambile uyabona uNkulunkulu ukuthi sebezongena ezweni lesethembiso. Kodwa iproblem abakayazi mhlatshelo la ekhaya ukuthi la ekhaya ukuze siphile sidinga iphasika. Ngaphandle kwephasika ukuthethelelwa kuwo. Lithi iBhayibheli kwasekwenziwa iphasika ke manje. Lalaba le generation entsha laba befundiswa khona ukuthi iphasika lenziwa kanjani. It is important to teach our children. They need to know that without the cross there's no family. They need to know that without the full sacrifice that was done by Christ, umndeni awukwazi ukuma, ifamily ayikwazi ukuphila ngaphandle kaJesu. Sometimes sikwenza ukukholwa kube into optional to ingane zethu, but our kids need to know ukuthi ivangeli is the minimum requirement yokuphila la ekhaya. Ngiyazi ukuthi sithi hayi bazozobe babona ingane as young as early as possible. Ingane yakhe idinga ukwazi ukuthi ukuphila kunomndeni successfully awukwazi ukuphila ngoba uphilwa ngobani bazalwane ngoJesu. Mina I respect labantu abakhonza abashembe nalabantu abasonto emasumaneni. Ingane zabo uyibona ino 11 years ithi hlalisuthi le. Ingashongo lutho nje kusafunda isikole kusaphatha ubwa. Ubone nje kuvela kuTikTok ukuthi noma lo mfana akakhuluma isikole hlalisuthi le akaphilwa. Angazobona ngizwe bazalwane. Umfike lesihluthi sakhe siclean sihle kodwa uyabona ukuthi siclean sihle kodwa yini inhlalisuthi. Umzalwane ingane awuyiboni mase esikoleni ukuthi iyakhola noma ayikholwa yini ngoba kuthiwa it's a free for all. Nawe uzoyigisethe bese umdala ingane needs to know ukuthi siphila ngoJesu la ekhaya. Amasulumane akhuleka amadress. I have a friend who has a lot of money who's Muslim. Unemali yonke. Uyangitshela ukuthi ngiyayithanda i-private school. It's very good. Yazi bafundisa ingane into right. Kodwa nginkinga yokuthi abafuni ukufaka isubject ukuthi ingane ifunde ukuthi yini Islam. Ngithi mina so sacrifice imfundo ukuthi ngcono ihlale yofunda esikoleni lesesinormal. Kunokuthi ngithi ifundele kodwa ikhule ingazi ukuthi umuntu akwazi ukuphilekela ngosulumane. Zonke ingane zakho zivuze ezikoleni ebheda ngokuwa wami. Kunemali afford siyakhala ingane sisifuko futhi uthi as long as usulumane ungakabazi ngeke uphume la kumele uphume usuyisulumane usuwazi ukuthi kuyathandazwa kathathu ngosuku so wazi ukuthi kuyagezwa angazi manje ngizondazana siyawazi ukuthi lehlani fanele kuleke ingube semhlophe ngamama sisulumane ubona imidayisela katoli kusafunda isikole ukuthi ha nalo seyisulumane usefaka into yakho umzalwane izibe na 15 years ayazi ukuthi yini ubaba wethu osezulwini athi uzubese basani hayi na uzokhula bona ngeke akhula bona ngoba ngamtshelizanga ngeke bona. Ukuthi sometimes it was harsh but imfundiso yenkolo iyafuneka. Ngeke ungene eKenani ungakwazi ukuthi nginephasika lenziwa la ekhaya. Wathi uNkulunkulu ngeke bangene bebangena bafike badluju ngeke baphinde bakhumbule ukuthi kunamaphasika enziwayo. Wathi bafundise Joshua. Kwenziwe iphasika endleleni ngoba kufanele kufunde ingane today. Babazalwane abantu abangakholwa ufunda mina ngiyongcoba abantu abangakholwa. Ngiwumfundisi kodwa kufika kuthiwa kulinde umalume.
uyithethe nakulinda umalume irasi endala hayi bo ingane encane engangolindo uthi uyena osasele bonke omalume sebavala sebuyena umalume ingane encane ufike sizi sesiyahamba ukuthi ingane encane kangisebenza ukukhona abantu abafile bezenzakalani ubeba khona emsamo wenza abantu abadala efunda ukuthi bamtshela bafunda babasofa thina so bawufa awukaze ngize kushoda umuntu ozomemeza impepho yazi ngoba bafundiswa bebancane amakhono angayifundisi nganza ukuthi kuyathandazwa ngane omzalwane ayikwazi umehluko phakathi kaJesu noNkulunkulu hayi sithemba umvele enqanga hayi manje umvele enqanga uzwa ne language ukuthi akasilutho ngoJesu we teach our families bese kuba iPassover yaseKhanani le yaseKhanani iPassover yesihlanu sesiyakhaya iPassover yaseKhanani what happened yaseKhanani lithi iBhayibheli uma sebenzele lePasika kwase kuyeka imani wehla ngoba uNkulunkulu wayesebavezela ukuthi number 1 umuntu wenzele lePasika uJoshua igama elithi Joshua lithi umsindisi God was now introducing Jesus esesho ukuthi amaPasika seya ngasekupheleni manje ngoba kuleli Pasika lithi iBhayibheli mali qeda ukudliwa leli Pasika kwase kuyeka imani wehla kwase kwasenza uphila ngoju nangama fruit of the land la uNkulunkulu anikeze wona ngama uNkulunkulu wayeseqala banikeze rest ukuthi sesiya ngasekupheleni amaPasika kodwa nakhona lelo Pasika aliyithathanga izono zabantu kodwa labanikeza ndihlala kahle bahlala kodwa umuntu still wahlala esitha noNkulunkulu because leso silwane sahlatshwa asikwazanga ukwenzeka. I want to say this morning every season that you enter in your life requires the seal of the blood of Jesus. Ukuze le season yakho ime idinga ukumiswa yiPasika thizeni uma noma yini ongena kuyona mewangena ungenalo le sign yaleli Pasika ngikhuluma ngayo ngeke izime into yakho isiKhanani ukuthi mabengena bayifaka isigqivizo sokuthi sesohlala la akasekho umuntu oyosikhipa ngoba basebenza isivumelwano ngePasika bachitha igazi kwase kwenzeka a new season ngamanye amazwi thina we are privileged because iPasika letselahla kodwa sane access ukuthi sideclare namhlanje ukuthi ngenxa yemvane yahlatshwa we declare new season manje igama lenkosi ngamamazi season yethu ayisalinkwa isikhathi nama-hour kodwa seyilinkwa i-reasoning yethu. We no longer decide, we are no longer driven ngokuthi njengokuthi nje unyaka wethu kwaba unyaka wokukhulula unyaka oyekelo wethu was happening every 50 years. Mawunamatala unekweleti mangifika kunamba 50 weminyaka noma ungabe ukweleta uFNB kodwa manifika kunyaka wethu izikweleti zayikhona uthi izikweleti zakho seyisuliwe ngaba ukuthi uye number 49 namhlanje into ongayenza ungashopha kuze kube ngilanga ngoba uyazi ngoye 50 abakujahayo kuthiwa nowayekade ebophi ingane zakho ngonyaka wethu kwaba yekhulula wawungayi kanti kuthiwa unyaka wokutetela wonke umuntu bese abacala ekhaya uNkulunkulu wayenzisa ukuthi wayazi ukuthi abantu bakhe bahamba bahluleke noma ngabe iprovision engakanani kodwa wafika sebeneyikweleti indala lento eyikweleti eqanda namhlanje noma abe kuthiwa uNkulunkulu ubusise kanjani kodwa wayazi kaloku nje bamabhayise umfice sengile eyikweleti wayesethi ngokwakho unyaka wethu ukuze mawuhluleka uhlulekile mawufika kunumber 50 ungafi ujijekile bese uyaxolelwa ngonyaka ka50 but iproblem ngalento abanye babefa bengakafiki lo 50 abanye babefa phakathi nendaba nalo 50 abanye babephuma ukuyaphindela futhi ngoba it was not a permanent solution but we were waiting for a permanent solution which was Christ Jesus. Balibonke igama lenkosi. Then mawufunda iBhayibheli kule Passover bangena abahlali they declared a new season base beyahlala eKhanani bahlala njengoba ngichazile yona ukuthi umuntu ebomnandini yakhohlwa yeliso zakhe lithi iBhayibheli bahlala eKhanani baze bafo Joshua. Mawufunda kahle history iPasika lokugcina lenzeka ngesikhathi sama-judges. After ama-judges eBhayibhelini aphindanga ngoba khona iPasika iminyaka yaphilwa bengayi uNkulunkulu ocela uxolelo kwezono mawuyenda kuphuma 800 years
for 800 years abantu bekhokhiwe uNkulunkulu ukuthi wabakhipha wabaletha ezweni lesethembiso. Umbuso uyakwenza ukhohlwe ukuthi uNkulunkulu wakulandaphi. 800 years be-enjoy impilo bethi asayingeni leyo nto bengasayenzi emhlatsheni. All they had to do was to do a sacrifice. But kumnandi ne-excitement yabenza abakhohlwa for 800 years. Akubange kusenziwe iphastika. LiBhayibheli lithi iphastika laze labuyiswa uJosiah. Hamba ufunde umuntu ekuthiwa uJosiah wevele emndenini kaJuda. Ekwakuyena uNkulunkulu wayememezela ngayo ukuthi iNgonyama kaJuda seyisondele. Lithi iBhayibheli uJosiah waseyalenza iphastika ele-6 lelo phastika elenzeka 800 years later after the last Passover that happened eCanaan. Nalapho uNkulunkulu wayeselungiselela ukuthi ikhona iphastika elikhulu elizayo eluKristu Jesu. Kanti bonke igama lenkosi lenzeka leli phastika kodwa nalo azange lenze lithathe izono zomuntu. Oh madoda, kwasekuba yile lokugcina, the final Passover. Now this one ihlukile kunamanye amaphastika. Wonke amanye amaphastika okusetshenziswa yilembu imvu, physical animal. Kwakuchitheka igazi, kufa isilwane bese beyaxolelwa. Kodwa kuleli iphastika lithi iBhayibheli wathi uJohn umbhapatisi emile wathi nanti, behold the lamb is at hand. Wathi nanti imvana ekuyona ethetha izono hayi zomuntu kodwa zesizwe. Wathi seyifikile wayimemeza eJordani, wathi seyifikile iNgonyama yomndeni kaJuda esizoxolela abantu. Then lithi iBhayibheli ke wayihamba yonke imigudu uJesu. Yonke imigudu required ukuthi ukwazi ukuthi kuthiwa yi-sacrifice correct. Lamacala ayekade hambe ngena kuwona bishop kwakungewona amacala ukuthi kufunakala atholakale lecala. Kodwa kwakwamacala afanele aconfirm ukuthi le mve ezohlatshwa iyona engenacala. Ngoba imve kwakufanele ihlatshwe ngokuba yimve engenalo icala. Lithi iBhayibheli nompriest omkhulu uHerod naye wafika wathi nami angiliboni icala kulo muntu. Mawucabanga lelo verse kwafanele bamyeke. Ngoba uthi naye icala njani? uPilato naye bathi uPilato nami angiliboni icala. Pho mawungaliboni icala, pho indaba abethe. Ingenxa ukuthi kwafanele kube umuntu ongenalo icala ozoyisa phambili ngoba imvu ehlatshelwa kuba imvu engenacala. Then the Lamb of God was sacrificed, which is Christ Jesus. Now, the Lamb of God, which is Christ Jesus, ayilethanga iphasika eli-expire. Kodwa yaletha iphasika eli-permanent. Uma esesiphambano ethi sekuphelelisiwe ethi kufeziwe, wayesethi aphelile amaphasika. Athi wonke amaphasika asenzekile ayisikhombisa. Namhlanje is the final one. Uma ethi kufeziwe akasho into eyodwa, akasho ukugula kodwa wayesevana ukuthi imihlatshelo namhlanje marks the end yemihlatshelo. Ngesikhathi bethi kufeziwe babecabanga ukuthi udlala amaphenzi useyafa kanti abazi ukuthi useyaconfirma ukuthi akusayiphinde. Igama elisetshenziswa eBhayibheli lithi tetelestai elisho ukuthi paid in full. Leli gama mawufunda ngalo lalisetshenziswa makhokho emakethe, lisetshenziswe nasempini. Empini uma umkhuzo wamasosha kulini sekuliwe kwaqedwa kwasekunqotshiwe, uyena wayemaphezulu lapha isizatha athi tetelestai okusho ukuthi sesiqedile akusekuphinde kube khona sesinqobile. noJesu mayithi tetelestai wayesho ukuthi sekukhokhiwe ngeke kusaphinde. Ingakho namhlanje ekseni singasalidingi igazi lembuzi ukwalisiphilise ngoba igazi lembuzi nako konke lahluleka ukuthenga izono zomuntu, kodwa uKristu Jesu yena owamesiphambano nothenga izono zethu. Namhlanje saba sibonakala silungile ngenxa ukuthi ezethu izono zangena endaweni kaJesu, thina sangena endaweni kaJesu. Ngamanye amazwi kwabhekwa uJesu sabuka ngelensi kaJesu. Uhlala ukuthi ama-sins ama-forgiven kanjani? How is God looking at me ngegazi selachitheka? Mangabe buka wena ukubona through iglass enoJesu phakathi. Uma ngase kusuka uJesu kuzovela wena. Now as between us and God there is a glass which is Jesus Christ. Athi mayibheka athi yakethemba imvana kaJuda bese nawe uvela u-righteous. Makubheka kuthiwa hayi lo akaqualify bese sithi no bheka kahle ukuthi uhleli nobani. Mase kubona ukuthi uhleli noKristu Jesu kuthiwa nayo ke sasifanelekile basime kule ndawo. Ngisho ukufunda kwethu kwakungasiqualifyisi ukuthi zingame kanjani la, kodwa sesikwazi ukuma singabi bishop ngenxa ukuthi izulu malipophola alisangibheki ngamehlo kaDavidi kodwa lifika khona iglass evalile
Malithi yabheka lithi ubonakala igazi libemeza ukuthi ngamfela la. Igazi likaJesu linamandla ukuthi sasingekho lichitheka kodwa namanje lisawenza umsebenzi. Lilinda abantu lihigazi wonke amagazi mawachitha phansi ayoko bese yaphela kodwa leli likaJesu lisamemeza namanje lisithi ngamfela uDlamini, ngamfela uDlamini. Ngamanye amazwi ingakho bashumayela ngalo sithi wozongena kulona ngisho sewuphukile kulona siyabiza sithi usangabuya mawufika khona alibuzi ukuthi uphumaphi sithi khala phakathi bese sithi singabangwele bakhe bathi abantu bayasifela singene ngaphansi kwalo siyaqala leli gazi lona elikhanya emzini wethu makufika izinto lizosiqeda bafika igazi likaJesu limemeza lithi ngabafela abakhala bathi abantu bayasatha bafika igazi limile lithi abafa balaleli gazi leli gazi alithiki imali leli gazi alikhokhelwa kodwa umuntu ungena kulona bese yakasha bese yanothela. Alanda ukuthi ufunda kangakanani futhi alanda abantu ukuthi singizwe sazi kangakanani ungena kulona ukuthi namhlanje abese Kristu Nkosi linamandla umphosho okuyona wona bese kuthi abalungileyo benze njani ababalekela bona benze njani ngamanye amazwi ubaleka kuleli gazi athi ubishop wayigaba amanzi amnyama la ehamba khona emlandela mayithi uyathinta kulimale mayithi uyalungisa monakale wasehlangana nomuntu omtshela ukuthi amanzi amnyama asodila nawo kodwa mewabalekela emphoshombeni amanzi amnyama besasode ngamanye amazwi aliqeda amanzi amnyama kodwa linikeza amandla ukuthi amanzi amnyama adlula nakwezitho lithi lenkosi sidlokubulalayo kodwa ngasibulala yindaba ngasibulala ufika khona igazi ngaphakathi kube yona nemezayini abalaleli igazi abafi isiphilisa singasebenzi bathi abantu uzophuma uyohlala emahashahasheni uhlale bakubalele inyanga bathi 6 months 8 months libamba igazi hlale bathi uphila kanjani lokho bangasebenzi ukuthi ngihlale ngaphansi kwegazi ikhipha isinyama somndeni ungalungile ukuthi emndeni kodwa mawufika kulona wena wedwa bese liyakucaphuna likhiphe bathi bonke banamagwadi kodwa kube wena ophumelelayo kube ngisebethe kathi kuyathakatha ngela khala kasini hayi thakatha ukuthi wangele egazini igazi lenza umsebenzi opheleleyo ikhethi iphele masini uvele wena wevele uphakamise wena wedwa bonke bafike bedimile kunabantu nemndeni enedimoni ukuthi badimile la behamba khona babonakala noma yini abayikhuluma noma ingaba yinhle kanjani ayibalo kodwa mafuyele igazi lakhipha esinyameni somndeni bathi mina kwenze njani wakhazimula noma sengingene egazini masingena kulona kuyakhanya malifika liyakhanyisa lifika abantu befeyila kungaphasi umuntu ekhaya kodwa maselifika lo lifike lisusa amabhado okungaphumeleli bese liletha impilo lifike ekhaya bonke omalume bekhelela abantu amanzi bengenalutho emhlabeni bephila impilo yokugala amagceke abantu kodwa malifika limqhaphune emagcekeni lithi olungileyo wami akaphili ngokuwashela abantu kodwa liphakamise ukuthi kwenzakale lifike liwashe malifika kuwena lifika kufungiwe ukuthi ngeke kumile lutho ekhaya lakho kodwa malifika lifike limilise ngoba wena masifika kulona lifika alifiki bese kungafundi bakhathela the blood of Jesus atubhala maphela ukhuluma ngono kunegazi lenkosi negazi lelwane ithi lona likhuluma into engcono kunamanye amagazi alikho igazi elikwazi ukwasha izono zomuntu ngaphandle likaJesu abanye bayazama ukuthi bathwale ngamagazi abanye abantu kodwa inkinga kuba into esikhashana ngoba awukwazi ukuthenga igazi elilingana nawe fanele ube igazi eliphakeme kunenakho imbuzi yayincane kunawo yayithenga izono zosuku lokuqala kodwa manje mamumweli basakabulala abantu abulala ingane yakhe athi ngizothenga impumelelo ngegazi lengane yakhe problem niyalingana nengane yakhe need a higher blood ezokwazi ukuthi ikuphakamise ingakho uqaba 15 years bese yaphela indleko ngoba uthenge ngegazi elirong kodwa leli lingaphezulu wonke lithi iBhayibheli lami khona makajuda yada kulamazulu yehla yese mhlabeni bizofela mina kwadingakala igazi eliphezulu kwegazi esinalo ukuze sikwazi ukutheleka
before lichitheke leli gazi waqala wawona incwadi yamaqala abantu bakaNkulunkulu wahamba nawe incwadi yamaqala yabethelwa kanye noJesu phambi kwethu yingakho bengasakwazi nokuthi basibalele njengamanje ofika kwento ongavuthakazi ongafuna inhliziyo yakhe umtshela ukuthi incwadi ayibhalwe namaqala yabethelwa kanye noKristu Jesu before esiphambanweni wahamba esiyobethelwa kanye nencwadi yamaqala ingakho ohlabelela uNkulunkulu athi nelami icala lahlawulelwa ngaba yabazimhla ikhokha nelami igama lalikhona hlakahoma ukuthi nozwela igamini paid in full. Once you understand the power of the blood that we have, ila ukhala khona bese udiklela ama-seasons. Ngaba bazasidinga iPhasika ukuthi sithi it's a new season. Kodwa sikwazi ukudiklela zonke izinsuku. Sithi a new season today. Because the blood was shed. Namanje lisawenza umsebenzi. Lelijane lijikazela yakhulunywa obaba. Naba bafika ukukhulunywa amakhehla. Baqhubeka nani nathi siqhubeka nani. Noma sesabeni baqhubeka nani. Ngoba igazi labantu elijwayelekile liyoma. Ngisho ngachitha manje laphansi. Ulibeke phansi ngiyenta mama ngingasabona ukuthi igazi. Ngoba igazi liyoma. Kodwa le namanje kusamemeza ukuthi mina ngahlatshwa ngihlatshelwa mina. Limemeza umuntu esewesivili ebulela abantu. Isizwe sesimrayithe futhi ngephinde kulunge. Kodwa bese yalizwe sejele ukuthi nabasejele nabo abahlawulela. Uhlangana nomuntu waboshwa nemsaba umuze sethi ngizovela. Akubali ukuthi iqalekiso wabasala mawufunda iBhayibheli mawufunda iBhayibheli the last chapter uMalaki the Old Testament uvala ngecase. Hamba ufunde kahle uvala ngeqalekiso. Kodwa mawusufunda iTestament elisha uwamba ufunda incwadi yesampuli ivala ngesibusiso. Mayifika le ndlela ikhipha kwicase bese ikuthatha ukufaka endleleni yani yesibusiso. Asaphile esikhathini sesiqalekiso namaqala abantu kodwa sesiphile esikhathini sesibusiso sikaNkulunkulu. Understand the power of this blood. Understand the significance of this Passover that we are celebrating. Which it was a final. Alisekele iPhasika. Noma ngafika umuntu, noma ngamlingisela. Manje iPhasika abanye bazibambele ephambana. Baze bashawe noma ngamlingisela kodwa yena usashawa. Wahlatshwa kwaba kanye sesihamba nje sesiyacelebrate. Sicelebrate sihleli kuyona igazi. Engathi ngabatshela abantu abangasindisa ukuthi iPhasika lingeni kulona. Manje ngakangena egazini ngoba ucelebrate into ongahlangene la. But the lamb was sacrificed for us. Ilawa mazwi Nkosi abe enhlizweni yakho. Leli Phasika mawufunda iBhayibheli uJesu became the seventh Passover. And mawufunda iBhayibheli number 7 usho ukuthi it is finished. Means completion. Ngamazi you can't have an 8th Passover because biblically wakho uNkulunkulu konke ngosuku lesikhombisa wasiyaphumula konke sekuright. What he established in 7 days and I'm starting examining because it was finished. So the Passover 7 was the final one. We have to enter a rest. We have to enter into a place of rest because we know what I'm saying in Passover because Musa in Moses. We are trying to make as possible get this from that. About the